Sanibonani ma-South Africa. Lo ophambi kwenu onibingelelayo uGogJiji. Sizokhuluma lapha ngodaba lenyoka. Umfana-ke sinaye la nangu phambi kwenu oze lapha kimi sizokhuluma-ke nani niyazi ukuthi inyoka la zigcwele kule ndawo. Sithe sikhula nje nathi besikhula inyoka zikhona. Ugesi ungakabi bikho nje nhlobo. Uyafika nje manje ugesi. Kudala wawungekho sahlangana sihamba siyotheza le masibuya sokuhwala phela ukuthi ngathi sihambe saphumula neminyaba. Uyaloba isikhanyiselo lonto loba isilandela lonto isikhanyisa lento sihambe sagijima sesaba nanokuphumula iminyaba yasinda sahamba sazofika emakhaya iloba isikhanyisa sangena emakhaya yaqala ucisha sesingena ebaleni kwathi siyaphumula sesaba nokungena endlini sisakwazi nokusukuma ngale nyoka nje nale thosho loba isikhanyisile. Ngiyabonga-ke manje ukuthi ngoba-ke nangoku umfana khona ake sizwe kuye kumfana lapha ade eswe khona-ke enyangeni ube sebanjani ukutholeni kwenzakaleni ake sizweni ngaye ma-South Africa. Ngiyabuya kini. Sanibonani Ningizimu Afrika nonke niphelele. Igama lami nguLungisane ngwaHlombe khona la eBergville KZN. Namhlanje ngitheke na okungcono angixhumane noGogJiji lapha kwa-DET TV. Sokwazi ukuthi ke nasilungise kahle indaba yami le yenkinga yami kade ngibhekane nayo le eyenyoka yethoshi. Usho ukuthi besiloku nje siyizingela inyoka yethoshi sayibona phambilini masiyibona kwasho ukuthi ke na siyibonela kude